Uhlaleleni ungangeni kule channel yethu ephethe indaba eshisayo laphana umkhanya kude TV. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel. Igama lami nguvusi Mavusana. Kwi channel yakho ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana weingane zakwethu. Namhlanje eworkshop laphana weingane zakwethu bekunomcimbi omkhulu laphana ubekumcimbi kabahubhe laphana weingane zakwethu. Ubonakale ehlale laphana esihlalweni sobukhosi laphana weingane zakwethu. Abantu abaningi bathi ubahubhe laphana ebeyayobekwa njengenkosi. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakupha ngalobukhosi akabahubhe. Asazi noma lobukhosi ubukhosi balaphana eworkshop noma ubukhosi bomculo kaMaskandi wonke. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini wakuphaula. Khumbula ukuthi baningi abaculi abayibiza ngamakhosi laphana weingane zakwethu. Nomgqumeni babeyibiza ngamakhosi, nomtshengiseni wayeyinkosi naye ngokwakhe. Njengamanje abaculi ababangubukhosi njengamanje igcoka melisha laphana nokhuzana emvokampungwase. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini wakuphawula ngalobukhosi bukabahubhe laphana. Uma umosha ngiyacela wenze okulungile, cenza subscribe, cenza nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Nami ingakho ngibonga idlozi lami manje